Umdlavuza we-ovari ngumdlavuza owenziwa kuma-ovari, okuyingxenye yohlelo lokuzala lwabesifazane. Kukhona ama-ovari amabili, i-ovari yesobunxele ne-ovari yesokudla, futhi umdlavuza ungakheka kunoma iyiphi i-ovari. Hhayi, okuvamile, izimbangela zomdlavuza wesibeletho akwaziwa ngokuqondile, kodwa zivame ukubonakala kwabesifazane abaneminyaka ephakathi nendawo noma asebekhulile abanokukhuluphala ngokweqile abangazivocavoci kangako. Iningi lezikhathi umdlavuza we-ovari ubonakala ngezimpawu zokuvuvukala esiswini, noma ubuzizwa ugcwele esiswini, ngokuvamile ngenxa yokuhlangana kwamanzi esiswini. Ngezinye izikhathi bangaba nezimpawu ezihlobene nezikhathi zokuya esikhathini, noma ukuvuvukala ngemva kokuyeka ukuya esikhathini. Lokho kuyivela kancane. Kuvame ukuhlotshaniswa nokuzizwa ugcwele esiswini, noma uma umuntu ehlolwa ngesinye isizathu, bese kutholakala umdlavuza we-ovari. Futhi indlela eyinhloko yokwelapha umdlavuza we-ovari. Ukuhlinzwa. Ukwehlisa kahle wonke umthwalo wesimila kuma-ovaries noma ulwelwesi lwesisu lapho sivame ukusabalala khona, kubangela ukwanda kwamathuba okwelapha. Kumdlavuza we-ovari wesigaba IV, ukuhlinzwa kuvame ukungacatshangelwa, futhi ukwelashwa, okuvame kakhulu ukwelashwa ngemithi, okuvame ukuba inhlanganisela ye-chemotherapy noma ukwelashwa okuqondisiwe. Namuhla sibona abesifazane abaningi abasebasha bethola umdlavuza we-ovari, futhi lokho kuvame ukuhlotshaniswa nezakhi zofuzo. Kukhona izakhi zofuzo ezithile ezifana ne-BRCA1 no-2. Uma kutholakala ukuthi azisebenzi kahle, zandisa amathuba okuthola umdlavuza webele kanye nomdlavuza we-ovari. Ngakho-ke uma abantu benomlando womdlavuza webele noma umdlavuza we-ovari, kufanele bazihlole nge-BRCA gene ukuze bathole le midlavuza kusenesikhathi kunokuba itholakale isivele isabalale.